Sanibonani lokhuluma umzukulu umfana oqhamuka phansi olundi waceza. Ngilapha namhlanje ngizonithulela isitebele sami esisha esihlanganisa abafowethu nodadewethu uAnzo noYolanda noNu. Engicabanga ukuthi sisebenze kakhulu kuso esibiza nge1020 Cartel engisebenzisane nabo ke abafowethu njengoba ade ngibabala. Engicabanga ukuthi kungiholele ukuthi ngize ngibe ingxenye yale nkampani ukwazana kwami noSjava ukwazana kwami ke noSjava ngazane ngendlela ukuthi kube yena othande umsebenzi wami waze ke wafisa ukuthi ngibe ingxenye yengoma yakhe iEweni kwialbum yakhe eyibizwa ngomqhele kwaze wafika ekuthenini ke namhlanje ngibe ingxenye ye1020 Cartel. Engicabanga ukuthi ke sineyingoma ezizenzile ngizenze noAnzo ingoma ebizwa ngamahora. Ingoma ebizwa ngamahora ingoma eqhuqhumezela kakhulu ukuthi asikhumbule amagugu esiwashiya emakhaya njengabazali nezithandwa zethu ke ezikhona emakhaya njengoba singapha esilungwini. Kuphinde kube ingoma engiyenze mina ebizwa ngoNomalanga. uNomalanga ke ngeke ngize ngande kakhulu ngokuchaza uNomalanga kodwa ke nje ngicabanga ukuthi uNomalanga ingoma yothando sonke siyingxenye yothando othandweni ke hambe sephuleka inhliziyo mhlambe ke mangabe uyilalela ingoma uzoyizwa umlayezo noma isitori sengoma uNomalanga. Ngingagcina ngakho ngingabonga nje kakhulu ukuba ingxenye yenkampani. Ngibonge kakhulu ngingakhohlwa ukubonga uRafu ngibonga uSjava ngendlela nje kabenze ngayo noma iqhaza abadlalile empilweni zethu. Ngiyabonga kakhulu isandla sendlula ikhanda. Amandla usafuna isambe usoleva